Ebukhosini ninjani? uMakhosi uMkhize okhulumayo. Ngiyacela ukuthi uma uvuke nesibonakaliso esenhlanhla noma isibonakaliso sokusiza umuntu, noma ubona umuntu esenkingeni, noma uyibona wena usenkingeni, ngicela uvuke ukhuleke. Ngoba ezinye iy'bonakaliso kuyenzeka zifike kuwena kungasizona ezakho, kwezabanye abantu ekufanele ubancede. Kwesinye isikhathi kube nje abantu ongabazi ngisho ukubazi, kodwa wena vuka ukhuleke ukuze uzokwazi ukuthi unqobe leyo moya leyo. uNkulunkulu nabaphansi suke bekhethe wena ukuthi uzokwazi ukuyinceda leyo yinto leyo esuke yenzeka ngaleso sikhathi. So ngiyacela ukuthi ungavilaphi, kepha ukhuleke. Ukhuleke. Abanye abantu suke bengazi nanokuthi bazothatha ini bahlanganise nani, basuke baye kephi, kodwa mese kufikile kuwena